Zama-26 kuNtulikazi kusihlwa ngolwesithathu la kuMzansi Wethu Channel 163. Nina benkosi, manginibingelele, nginamukela. Asibheke ukuthi umi kanjani nje umhlahlo wethu wesimo sezulu namhlanje kusihlwa, kanjalo futhi nakusasa. Kusifundazwe sethu sokuqala sakhona laphana Eastern Cape, eMonti layithela-ke kusasa, amazokushisa phakathi kwakhe u-15 no-19. Kanti sekhona Eastern Cape laphana koGqeberha, khona-ke udaba kuthe ukushintsha ngani ngoba inhlamvu yelanga izobe iphumile, amazokushisa ku-13 no-18. Bukela okukhona kusasa laphana Free State, Bloemfontein, lindela nakhona izobe lilihle ngempela izulu, licwathile ngamazokushisa ku-7 no-20. Udaba olufanayo uma ukhona laphana Sasolburg, nakhona iphumile inhlamvu yelanga, amazokushisa phakathi kwakhe u-8 no-22. Kanti masingena la eGauteng, koJohannesburg, ko-Randburg, mbukeli, ko-Hebron lizobe lilihle nakhona izulu, amazokushisa phakathi kwakhe u-9 no-18. Obheke nje makho laphana ko-Vereeniging, Orange Farms, Palm Springs, nakhona-ke lihle ngempela izulu, amazokushisa phakathi kwakhe u-9 no-22. KwaZulu Natal, eThekwini namaphethelo, limboze ngamafu kusasa izulu, mbukeli, amazokushisa kuye u-16 no-22. Kanti ukhona laphana eMgungundlovu, eNquthu, eBabanango, eMondlo, Newcastle, mbukeli, lihle ngempela izulu, amazokushisa phakathi kwakhe u-11 no-26. Ubheke nje makho laphana eLimpopo, kuPhalaphala, koDzanini, mbukeli, lindela nakhona lihle ngempela izulu, amazokushisa ku-14 no-24, abuye u-8 no-22 makhona laphana koPhulukwane. Kusasa lihle izulu kulezo zindawo. Obheke nje makhona laphana, mbukeli, eMpumalanga, koMbombela, nakhona iphumile inhlamvu yelanga, amazokushisa phakathi kwakhe u-10 no-25. Mbukeli, okhona kusasa laphana eSecunda, ku-Piet Retief, koStutterheim, iphumile nakhona inhlamvu yelanga, amazokushisa phakathi kwakhe u-7 no-21. Mbukeli wami omuhle nengumthandayo, khona laphana ko-North West, Mahikeng, lindela futhi nakhona uthi lihle izulu kusasa, amazokushisa phakathi kwakhe u-9 no-23, aphakathi kwakhe u-10 no-23. Mawukhona phana ko-Rustenburg, lihle licwathile izulu malinjalo. Obheke nje mawukhona phana ko-Northern Cape, Kimberley, lihle licwathile nakhona, amazokushisa phakathi kwakhe u-8 no-22. Udaba olufanayo mawukhona phana ko-Upington, ko-Northern Cape, licwathile nakhona izulu, amazokushisa phakathi kwakhe u-5 no-21. Sehamba sayivala sithi ngisibheka laphana ko-Western Cape, ko-Capital, koGugulethu, koZwelisha, bukele limboze ngamafu izulu, amazokushisa phakathi kwakhe u-10 no-15, anguye futhi u-10 no-15 mawukhona laphana ko-George, nakhona phana koKhavina. Mbukeli, mankusho okugcwala umlomo ukuthi bekulowo mhlahla kwesimo sezulu namhlanje kusihlwa, kanjalo nakusasa. Ngithi kini nonke emakhaya, Nkosi umusa.